Khalelani siyakulinda okuzakho usima bani angikwazi ukulibiza igama lakho we mame awukazi mina wena engakhula nabo bangazi last born lelo mkhize singabe sabalinda abanye sivele sihlalo dabeni King isibani sesikhona mfowethu correct uyasigcina isikhathi mcineka kusha uphiwa amakhathini ave ngisigcina yabona kuthe nje mangabe zithi 6 ngathi iphutha lingenzeki awuthi hlalisa ukuthi kazwe lonke wanda mathenjwa mkhaka udlaliwe ngawe futhi oh hey kuyothi wani wathi utshatha siphile insukwini zokugcina ngoba ngisiyena umuntu wabantu uma zithi nje 450 angiqale ngikhulume ngathi ngalindi inkumbi ngoba angisiyena phela vele umuntu oyinkumbi angilona celebrity news SA msizi mcineka uyiqhawe mfo ngiyabonga mfowethu Zulu novelo sikhona lalelani bafowethu ufana mfoka khoza lengakithi Chamas naziya awubengile izolo 450 seva ngaka abantu cha mhlasimpe angimibingelele bafowethu bodadewethu nani bafowethu bekungaba yiphutha uzubuka ukuthi abantu bane kade bengafoni sonke lesikhathi sebefona nje manje athi ngilifake kusaleni lucingo bafowethu nani bo dadewethu bengaba iphutha elikhulu ukuthi umuntu angabuyi ukuzokhuluma nani emva komcimbi omkhulu kangaka esibe nawo emva komcimbi omuhle kangaka esibe nawo bese ngicina ngokufunda istatement emaphepheni mhlambe ngicina ngokubona izithombe kodwa umuntu angabe sabuya ukuthi ezokhuluma nani uthi untokozo awuhlale udabeni liyashonila hayi intokozo makukhona la uphuthuma khona phela iyaseveka ivideo zobuya ibuke angiyena kumuntu owenza live mina angijwayele lonto leyo kodwa niwenzile before impucuzeko ngakhuluma nani ngibone kufaneleke futhi ukuthi angiphinde ngibuye ngizokhuluma nani kwanje ngoba ngangikhulumile nani ukukhuluma engize ngakho ukukhuluma okuhle bafowethu nodadewethu ngize kini ngilethe izibongo ngomcimbi obemhle kangaka esibe nawo kuma circumstances enwazi besibhekene nawo lo mcimbi ayikho inhlambe engingakaze ngithuke ngayo nganeno kwawo nenhlambe engingakaze ngizwe ngiqala ukuyibona awekho amagama engazange ngibizwe ngawo kwafungwa kwathiwa ngeke uzube khona kwanziwa konke ukukhuluma ebeningacabanga kwathiwa kuzofa abantu kwashinda izibhlungu ekuthiwa zizokwehlela abantu
uma ngabe behambele impucuzeko maskandi festival abathandi bayiteketisa ngokuthi World Cup yo maskandi. Ukuba ngiumuntu oyigwala ngangajika noma kuthiwa ngumuntu oyinaka izinto ngangajika kuzona zonke inkulumo ezazenziwa namavideo ayekhona ekhuluma ngami bengwathunyelelwa abantu akekho nawo engangawabuka ngoba ngakhetha ukufocusa ekuthenini nginenzele umcimbi omuhle ikakhulukazi njengoba kwakufungiwe kwathiwa ngeke uzuhlale khona enye insizwe yathi ngakhipha ngishilo yathi khipha inkomo walo mcimbi makwahlala ngokhipha nansi inkomo esibayeni lo mcimbi ngeke uzube khona. Ngithi angizobika ke nakulabo abafowethu ababethanda ukuba khona bangababikho ngizosho ukuthi umcimbi ubile khona uhlalile futhi wahamba kahle. Ngizobonga ke kunina abafowethu ngoba angeke ngikwazi ukunibona nonke. Ngizobonga kunina nonke eninaphuma nezemcimbini ngaphansi kwezimo einzima esibhekene nazo ezicountry. Umcimbi oqala lo omkhulu okhokhisayo owenzeka emva kokuba izwe selikhululiwe sekuthanjiswa imithetho. After COVID izimo zempilo ziguqukile kakhulu ayisafani nayizolo. Kodwa isupport enisikhombise yona kwamina ingimangazile. Mina iexpectation enganginayo mina ngokubuka phela isimo somnotho ukuthi sinjani ezweni ngangilindele mina abantu abawu 10,000 mina ngokwami. Angikaze ngicabanga ukuthi abantu bengaba more than 20,000 abazohambela impucuzeko ngishiswa yini lokho na ngezimo esiphuma kuzona zomnotho. Mabhinqa mina ngimshayile ihlombe ngendlela enikwazi ukuthanda ngayo into yini. Abangakukholwa lokho ababuke eminye imicimbi engakhona engahlangene namabhinqa ngendlela amabhinqa akwazi ukuthi amabhinqa adela yonke into. Isimo esibiya kusona sinzima umuntu mayisuka emsinga ireturn o700 plus iticket lokungena esangweni u150 plus imali yokudla udinga 1000 u1000 rand kulezi insuku esiphila kuzona uyimali enkulu ngendlela exaka ukwenza. Uma unawo uncamela ukwenza ezinye izinto osukungazenza ezizidingo zokuqala ekhaya. Kodwa emabhida sibe nabantu more than 20,000. Lama records engiwashoyo ka Ticket Pro bengawathola emabhida kune report yabantu emabhida wonke umuntu ongenayo kune report emabhida ekwazi ukukhipha ngisho inamba. Mina njoba ngisho ngangilindele u10,000 ngokuphela ngoba angisona isiphukuphuku ngiyabona kwenzakalani nezweni akuthi angiboni. So ngangilindele u10,000 but baba ngaphezulu. Manje ngabe ngenza iphutha mangingezi ukuzobonga ngoba akuwona umlingo lo. Kodwa into enkulu engifuna ukuyibonga eningakaze ninake. Lo mcimbi awuphushanga umcineka. Lo mcimbi uphushwe yinina on Facebook. Because azange sibe nayo ibudget yokwazi ukuthenga ngisho ama-ad emsakazweni njengoba siyayisenza. Kunabantu abezwe ngoMonday ukuthi impucuzeko kadinge weekend abayithandayo bathi hawu besilokhu silalele silindele emsakazweni ukuthi sizozwa ukuthi hawu njengoba izwe selivulekile impucuzeko izoba khona yini sesizokuthiwa ibinge ngempela sonto. Imuphi umcimbi ongakwazi kuba nabantu aba more than 20,000 kungekho even a single radio advert through abantu bememeke through social media. Social media ebibiza abantu kunabantu ebebeshintsha ngisho amagama awe ngathi bakhokhela imali amagama abo beyibiza uyabona nje ngiyafuna ukukhuluma ngenkosazana le ekuthiwa uyenziwe yakandimande ngapha ehluhluwe yazi ashintsha igama layo yathi impucuzeko yathi 30 July impucuzeko maskando impucuzeko 30 July or 30 July impucuzeko washintsha igama. Kwamina bese ngilandela yena mangifuna ukuthola kuyimini umhlelo omcimbi mangifuna ukuthola kwenzakala ngempucuzeko. You will swear ukuthi ukhokhela imali.
uma ngimbuza ukuthi why enza kanjena na, uthi Mcineke egcineni lento into yakithi siyayazi iqale kuphi eCharlesford kuzofika namhlanje na izimo siyayibona ukuthi ishintshe kangakanani. Uma lo mcimbi ungaphushwa yithina uzophushwa ubani? Akuyena yedwa ngimala nje, nakuyena yedwa wonke umuntu, abantu engisondelene nabo, oKinishandu, oTJ Mthembu, oMhlengi Gandlovu, baningi abantu engababala ngafiki kubaculi ebebenza ukuphusha umcimbi kungathi kunemali engibanikeze yona engathi ngizothi manje ngabhalanga ngizonishaya khonto ezokwenzeka. Angiwazi umoya obungene kubona, kodwa kunomoya obungene kubona. But lo moya obungene kubona ngicabanga ukuthi ingenxa yokuthi kunomoya ebesibhekene nawo ezimpucuzeko. Khonto engifuna ukunichazela yona, imoya ihlukene kawu3. Khona umoya omuhle o-natural, kube khona umoya lo kuthiwa wicked powers. Kuzoba khona wicked powers, abanye bathi evil powers. Kuzoba khona umoya o-supernatural. Uma ngabe ubona umuntu egula kunento emphethe edla inyama yakhe, lo muntu usuke ephethe umoya amandla, usuke ephethe amandla amabi angasebenzi ukuthi aphile, asebenza ukudla imali inyama yakhe. Kunomoya ke okhona o-wicked. Lo moya lona o-anti-progress, olwa nayo yonke into enhle evelayo, hayi yenziwa umcineka. Nabanye abazenza izinto bazobona. Kunomoya ozobhekana nabo ngayo yonke indlela. Unfortunately abanye abacula bakaboni ukuthi khona umoya ofikile ofisa ukuthi uzoqeda ngalento kaMaskandi, kodwa uma ngabe besuke bexoxa la ababhema khona baye bakubeke ngokuthi umcineke yena obulala uMaskandi. Abanengqondo bayabona ukuthi kwenzakala ini, baqonda ukuthi kwenzakala ini. uMaskandi ubhekene nenkinga, kunomoya othize ongene kubantu abathize. Akubona futhi abantu abaningi, abantu abambalwa abakuthathile bakwenza kwawo lo moya ungenile kubona ukuthi noma yini eyiprogress kuMaskandi fanele kukwazi ukuhlangana kuliwe nayo, kufunwa amaphutha kwenziwe yonke into. But njobe ngichaza indaba yemoya, lo moya omubi uyahlulwa yilo moya supernatural kaNkulunkulu. Njoba nazi ukuthi khona umoya, njoba nazi ukuthi khona uNkulunkulu kuthiwa Almighty, kumele nazi ukuthi khona no mighty. uNkulunkulu u-Almighty. uNkulunkulu wenu nathi nami unqobile ngeweekend against umoya. Ngifuna niqonde namhlanje ukuthi umoya omubi uyahlulwa. Abantu abafisa ukwenza izinto ezinhle for uMaskandi bangadikibali babone inhlambe engithuka ngazo, babone into ezenziwa kumina bese besaba ukuthi bazohluleka. Ababe nenkani, ithemba labalibeke eNkulunkulu. Ngiyangithi mangisuke ngikhuluma ngithi into ebalekile entweni osukuyenza ithinta abantu inhloso. I think kufike la khona ekuhlolwa khona inhloso ukuthi ukuqala kwami impucuzeko Maskandi Festival nabafowethu inhloso yini, ilaphi izinto ezifike yifile khona. Uma ngabe uqala into ngenhloso embi, nebala ukuthi makuvuka imoya emimbi iyakuhlula, ngoba vele inhloso yakho uNkulunkulu uyayithi mayifika enhlizweni yakho afica inhloso yakho bese fike isola abone ukuthi unenhloso ebhedayo bese ngabi ngakuwe. Kodwa inhloso yakho mayinhle uNkulunkulu bangakuwe. Bukani mina lento isebenziseni ngami, ngibukeni ukuthi ngithuke kangakanani. Ngingathuka nabantu abancane, ngithuka nabantu abazi ukuthi bakhulu, abanamandla, mina nginayi following. Ngithuka abantu abanabalandeli abakhuluma nabo every day olimini labo kuhlala bedusi ukuthi babatshele noma yini abafuna ukuyitshela abalandeli babo ababalandelayo. Mina nginamlandela ngilona celebrity. Ngakho ngithe ngizokhuluma abantu sebe 450 ngizokhuluma ngoba kwalokho kumina it's a lot because angiyena umuntu wabantu. Kodwa isifunde kumele nisisifunde esokuthi umoya omubi uyahlulwa umoya kaNkulunkulu. Umoya omubi uyahlulwa umoya ongcwele. Because la basuke behlangene khona, basuke behlangene ngenhloso embi ukuthi asimshaye umcineka. Ngishawela na ake ngene la. Mhlawumbe before ngene lapho ipoint lami lesibili, sengibongile nina abathandi nababukeli bomculo ekuyinini ukhonzuma umculo.
angiphinde ngibonga abaculi support yabo indlela bebeyiphusha ngayo impucuzeko hayi bayiphushile bese ngiyaxolisa futhi kubaculi abangazange bathola ithuba lokuperforma sebefikile nalabo babe late ngoba khona babe late kodwa kwaziwa ukuthi khona babe late khona babe late angizobabiza amagama ngoba angizili ukuzobhesha abaculi la angikwazi ngisho ukukhipha igama lomculi mina ngisho into negative ngeke ngikwazi ukubiza igama lakhe kanjalo umuntu wena ongayifundela ngengqondo indlela engifundiswe ngayo ngikwazi ukwenza ngeke nje ngithi ngoba ngikhuluma ngiba ngaka bese ngibiza amagama abantu isinoma kanjani especially mangizosho into engizoyibona ukuthi izoba negative kubantu abamthandayo but baculi ngiyabonga nalabo abashawa isikhathi akunankinga imicimbi khona iyaqhubeka impucuzeko kuzolokhu ikhona kuma problems eniwarizile hayi ukuthi angiwaboni ngiyabona ama problems sibhekene nawo kunento engifisa ukuthi ngiyiveze labaculi kuthiwa amavukane ukukhuluma ngabe kuthiwa baperformela ubala baperforma abantu bengekho excuse me labo baculi ibona abasizile ngoba ngesikhathi labo kuthiwa ama superstars bengakafiki bese emaparkingini becashile bekuphi nokuphi amavukana la yiwona ayidlala amavukana asikho isikhathi asidla amavukana amiswa yithi ngoba sesibona ukuthi sekukhona abacula bakhona abawu5 kugcine kuqaleka ngemva kwesikhathi bafowethu sasithe i-backtrack izoqala ngo3 isithathu izosibeka ku6 no isithathu izosibeka ku 7:30 ngo8 iqale live ngenikhole mangantshela ukuthi i-backtrack iqale ngo8 I mean ngo7 mangaphazama i-backtrack nakhona ukuthi kubanje umculo sefikile ukuthi bani ngena kwasho ukuthi sebefika sebebaningi kanti khona nebekade inkosi yami befikile uyabo now lento yasihlehlisa ke isikhathi ulive uzoqala ngo8 I think ugcina uqala ngo10 or 10:30 kwana abacule ngibahlonipha abagcine bengasadlalanga njengoba Uthokozani langa baningi abacule ngibahloniphayo abagcine bengalitholi ithuba kodwa into idalo ukuthi siqale isikhathi siqale emva kwesikhathi la ekuthukeni kwami konke ngifuna ukuthi ngiyiveze namhlanje le nhlambe ebheke kumina izobheka kumina ngedwa baningi abantu ezobheka kubona icala lami likhulu elokuthi ngizwana noKhuzani kunabaculi abakholwa ukuthi uKhuzani angimele kube khona umuntu azozwana naye because mawuzwana noKhuzani babona ukuthi uKhuzani uyenzelelwa babona ukuthi uKhuzani sizincelebane zakhe kumbe uyincelebane kuthina kodwa uKhuzani uyenzelelwa ngakho uKhuzani angimele abe nabangani uKhuzani angimele abe nabantu azwana nabo ngisho ngabe kuthuba phila kangakanani kumina kuyicala ngisho ukushutha naye uma ngishuthe naye inhlambe engizoyithola ngoba akumele kube khona uKhuzani umuntu ozoma eduzane kwakhe noma engamenzela iqiniso elingakanani uKhuzani fanele azondwe yithi njengoba uKhuzani kunabacula bamzondayo kumele kudlule baculini kuze kuzofika kuthina esingaculi simzonde sonke kuyicala ukuzwana noKhuzani ngiyafisa abantu bakwazi lokho namhlanje ukuthi uKhuzani kuyicala ukuzwana naye kubantu abathize manje ke bayayifaka incindezi ukuthi singazwani naye inkinga bafowethu akusithina sonke sizingane zabathakathi akusithina sonke sithakathayo mina ngikwazi ukuzonda umuntu engenzeli lutho ngisho ngenza utho mina nginabantu abangangifuni kodwa ngibazondi futhi ngiyangibatshele ngoba bayazazi ukuthi khona ningangifuni kanje kodwa nginizondi ukuzonda umuntu akukho kumina loKhuzani okuthuyenzelelwa uKhuzani nina abathandi bomculo niyazi ukuthi ayikho into angayenzela uMaskandi ayikho futhi angayiachievile ayikho uKhuzani into angayiachievile emculweni ayikho uKhuzani into engathi ushoda ngayo ibanga selihambile ngomculo uKhuzani ngisho abaculi bamanye ama-genre bayakhuluma naye nathi bayasitshela uKhuzani wenze into lento yashiwa indidane ukuthi uKhuzani ikhipha iminyaka emibili yathi uzobe sefana nendidane ngqo nangempela yenzakalile
Nethu ukuthi abantu bayasaba ukukhuluma lokho. Manje ke izitha zakhe la emculweni ziyayibona ukuthi indlela ukumwisa ukuthi ke kuthuka abantu abasondelene naye ukuthi ke kuze abedwa beyinhla. Inhloso ukuthi uKhuzani kusho ukuthi kwi-face kwimpucuzeko angabibikho. Mina ngifuna ukuthi uma ngabe abacula uKhuzani bemzonda ngalendlela yokuthi abathanda bekhona kuma festival we threats. Abezingani bakucele lokho. Uthi cha bafowethu. Sinenkinga la uKhuzani uyinkinga. Usifakele ingcindezi sicela ukuthi angabibikho sibe sodwa. Abakucele lokho. Nakuma awards abakucele ukuthi uKhuzani siyacela ungangenela ama awards. Because ngiyabuka la Facebook, ngibuka inhlambe ezikhulunywayo, ngiyabuka nabacula bathize ngithi mina hawu uKhuzani wazondwa. Kuzothiwa singakhulumi ngoba singabahleli bomcimbi kwasha kwacima kwanyana singayikhuluma lonto. Mina ngiyena umuntu othanda ukukhuluma into edala ukuthi utshatha ngithi akahlonishwe ephila. Ingoba ngiyena umuntu othanda ukubabaza abantu ngoba sebehambile emhlabeni. Lento engiyikhuluma le video engikhuluma kuyona i7 kuyicala ukuzona noKhuzani. uKhuzani angiphinde ngisho ayikho into angayiachievile emculweni. uKhuzani ngisho ngamfaka kiphi competition. uKhuzani kavotelwa abantu bakaMaskandi kuphela. Uvotelwa yibona bonke abantu abathanda umculo nabezinye inhlelo. Ake ngibuze njengoba ngoxola angithi njengoba kuhleze kushiwo kuthiwa mina nginamali ngiyavuma imali anginayo mina. Angisona vele isigwili. Ngingumfana nje osasebenza nginamali angisho lokho. Mhlawumbe bacabanga ukuthi labaculi mabehlange laba ngoba kunezinkulumo zokuthi umcineka vele kanalutho. Kuyiqiniso lokho. Anginamali vele mina. Ake ngibuze umuntu ongenamali njenganami yini ongayenzela uKhuzani? Yini ongayenzela uKhuzani? uKhuzani ngo2019 ngokubuka icontribution yakhe kwimpucuzeko niyayazi nina. Sathatha idecision yokumnikeza igolden hour. Kusiphoqa ngoba uKhuzani enze igcwalisa imabhida. Yagcwala yathi phama. KuCasper oyekade yenzile igcwalisa imabhida kulomunye umunxa womculo. KuMaskandi uKhuzani waqhamba nalolo phupho. Wasupportwa abantu bonke yagcwala imabhida. Samhonorisha sathi simnikeza igolden hour. Kwahlangana abantu abathiza abayizitha zakhe ukuthi emuke lo golden aphucwe. Kwanomculi owangena uyakusho ngikhuluma ngeke ngilibiza igama la kodwa uyayisholo yena manje ukuthi wangena ngamabomu ngenhloso okuzoyigwamanda. Wahlala stage ethi sigingisi out of tune. Wahlala stage kwaze kwaphela ihour ehleze stage ngenhloso yokuthi aphazamisa uKhuzani. Ngakuvuma lokho khathi kucelwa kumina ngangazi nami bafowethu ukuthi kune plot ekhona khathi ngicelwa ukuthi angivume ukuthi kungene lo mculi uzoshesha aphume uzohlala 15 minutes kwasha kwacima kanjani uKhuzani wabuka mina emehlweni ngiyavuma yini njengomhlelo omcimbi ngavuma ngoba ngangikholwa into yayishiwo. Ngacishe ngaquleka mase ngizwa ukuthi no bekuyizinhlelo inhloso la bekusetshenziswa mina ekutheni kuliwe noKhuzani ngasetshenziswa ngangingazi ukuba kuthi uKhuzani akangazi ukuthi ngumuntu onjani wayizicabanga ngihlangane nezitha zakhe kodwa uyangazi ukuthi enhlizweni la ngimhlophe kulokhu because waphazamisa ngo2019 sathatha idecision futhi ukuthi asiyibuyisele igolden hour esasimnikeze yona. Samnikeza yona. Waperforma 30 minutes or 35 minutes. Kuzothiwa ke kunabaculi abangazange badlala uKhuzani yenze unikezwe 30 minutes. uKhuzani ubenikeza igolden hour akangaperform ihour. Waperforma abantu waperforma 30 to 35 minutes. Umbuzo ke kuba kuthiwa uKhuzani akawuperformanga u30 minutes. Uperforme 15 minutes. Bebezohlala bonke labaculi ukukhulunywa ngabo. Bafowethu asiyeke ukuba nenhliziyo ezimbi zobuthakathi. Ekugcineni namakhaya enzalwa kona abanye banabazali abanye abasenabo abazali.
lenzondo eninayo kusasa angikusho lokho lenzondo ekhona eqalwa abantu abathize kusasa uma ngabe ukhuzane ngasasekho emhlabeni kuzofuna omunye umuntu ozozondwa ngoba isiyakhipha lenzondo izomfuna umuntu izimthole lempe eqalwayo kumaskandi ngoba ngeke iphele lenzondo ekhandwayo ukhuzane uhamba hambe mhlawumbe kohamba thina kuqala sazi kodwa uhamba hamba angabibikho emehlweni omhlaba iyobe sifuna lento esiqaliwe ngicela bazi ngabona abaculi sebeqala into engeke iziphele ngoba inhlamba baqala inhlamba izingane ezongena emculweni zizongena nazo izothuka inhlamba ngitha ngidlule kulento ngoba bambalwa abantu abangabahleli bemicimbi abangafisa ukuthi bakhulume ngegama likakhuzani kanjena ngoba bazosaba ukuthi bazozondwa kuyothiwa bathatha isayidi nani vele mina ngiyazondwa akukho kusha okungenziwa inhlambe sengithukiwe kuyona leli qiniso kumele ngilikhulume uma ngabe ukuthi iqiniso elihambisanayo emhlabeni akunankinga kodwa ngilikhulumile le video izoseveka iyohlezi ikhona ibonakala iyozibona ngisho nayo izingane zakhe nayo ingane ezongena emculweni ukuthi kuyicala ukuzana nokhuzana unfortunately ke kunabantu abanjenganathi mina icala lami ukuthi nginqaba ukuthi ngilawulwe abantu abathize mina icala lami lelo nje kuthiwa xebuka wena eduzana kwalomfana ngoba mawuzwana lomfana uzongayithola support kubantu suka musukuzwana nalomfana kuze into yakhe ibe right qhela kulomfana angithakathi mina angikwazi ukwenza lokho njoba ngisho ukuthi ngisho izitha zami mina kangizondi ziyakwazi ingakho umuntu engizonda kodwa uyafika kumina etshela abantu yangizonda ethi mcineka ngicela ungisize ngicela ungenzele i-wallet manginayo imali ngiyenze ngazi uyangizonda i-character yami ke namleyo so ngalondlela ngithe ngisondele bafethi kunina ngizokhuluma ngoba kunezinto uma ngabe ingakhulunywa ekugcineni abantu abayikhuluma ngoba sekufa abantu khona abantu abayodela ngokuthi kuphuma isidumbu afa umuntu bese bayabuya bethi hayi besidlala thina besimdlalisa lomfana kwasha kwacima kanjani uma ngabe kudlaliswa phela kuthukwena kuphela ngithukelani mina utshatha uthukelani utshatha ukukhombisa ithi akasiyena umuntu wezimbi utshatha kade ehambile ekomunye emcimbini omunye umculo eyomsupporta endabeni yebhola ukukhombisa akekho impini utshatha umsakazi kodwa uyathukwa naye kade ehlonishwa izolo bona labantu ababemtusa ngokuthi ahamba ayosupport into yebhola yomunye umculi kulukhuni ngisho ukumbongela akana kubongelwa ngifuna ke nawe tshata lapho khona uvula amehlo kubuke ngicela ubuka abantu sebekubongelile ngokuhlonishwa kwakho ukuthi ubani laba bathule uma ngabe ubumuhle izolo bathuleleni bathuleleni bafowethu sizoqhubeka sizenze into ezinhle ngoba asicelanga kubantu laba abafuna ukusicontrol uma uNkulunkulu esengakithi sizoqhubeka sizenze futhi sizozenza zibe impumelelo ayikho into ebifungelwe njengalempucuzeko esibuya kuyona kumanje kunomuntu ohambe ngena kubaculi uhambe ngena kubaculi ngayo yonke indlela uyabaphendula uyabahlohla ubahlohla njengesibhamu abanye bahlohleka abanye kabahlohleki baculi qaphelani isinkwa senu lesi thina size ngento eyodwa la size ngokuzolungisa iground ukuze nidlale kahle alikho ke isoko linganasici umcineka akuyena umuntu omsulwa nami nginawo amaphutha kodwa amaphutha umuntu uyafunda kuwo isimo siya ngokuya silunga ukwenza umcimbi ongaka kade ufile for 2 years
sifana nabantu abaqala kabusha. Amaphutha ke bevele ilindele ukuthi abe khona ngoba sifana nabantu abaqalayo. Amaphutha belindelekile. Kodwa amaphutha azocorrecteka. Uzubona ukuthi abaculi bayasetshenziswa, kunabaculi abangena kumele bangifonele. Omunye wabo nje uAlimgubu alungifonelile ngizobabiza bonke. Kunabaculi abangifonela imcineka lapha sibona ukuthi no 1 2 3 imcineka lungisa ukuthi. Kodwa kunabaculi abangakwenzi lokho, abavene bayi kuFacebook. Bayobhala babhale baphixe. Angithi inhloso yabo akusikhona ukuthi kulungiswe. Into yabihamba nenzondo ethize. Lenzonda izosiqeda amandla. Njengoba ngisho ukuthi unyaka nonyaka abaculi bayavela. Bayayidinga support yethu. Enefanele siba support. Kunabaculi namhlanje abapopular bebengekho popular 5 years ago. Kunabantu ezimpucuzeko esicontributile kubona ekutheni babe yilento abayizona namhlanje. Kunabaculi ebese beduma isikhathe eside abaqala ukuthola isalary yabo yokuqala kwempucuzeko. Omunye wabo uZanefa sathi masiqeda ukumkhokhela edumile ngomunyaka wathi bafethu ngiyaqala nqa ukuhona. Zanefa nje umhlelo usebenza nakwathi ngiyaqala ukuthi ngene imali account yami. Baningi abaculi esibakhandile ezimpucuzeko, not esibakhandila ngichaze, esicontributile kwi-success yabo. Abanye babonga, abanye kababongi, umuntu akaphoqa ngeke umbeke isibhamu ekhanda. Uthi abonge ngenkani. Abanye bavuma ukusetshenziswa. Base bahlohla njengezibhamu. Mina ngibonile ubengazi abaculi basetshenziswa. Ngibone sikhuluma nemfezi. Isisilandisa ukuthi isetshenziswe kanjani ekutheni ilwe nathi. Ithi fonelwa. Itshela ukuthi yenza ukuthi. ngoNkulunkulu wayo imfezi yahamba yambuleleka ukuthi yasetshenziswa. Uma ngabe isixolisa imfezi yathukwa. Ngoba bengafanele ixolise ngisho iphutha silibona ukuthi iphutha lila. Ngiyafisa ngeli ilanga futhi imfezi ihamba intshele ukuthi isetshenziswe kanjani ekuthenini ilwisa ugay ilwise mina. Iyohamba intshele imfezi. Nabanye baningi abaculi bayasetshenziswa bohamba bantshele. Uyasengivala ngimxoxele bafowethu ngifuna nibone ukuthi izimpi umuntu akabhekane nazo. La kwake kwakhandwa into ekwakuthiwa umpheme yayisegoli. Lento ngendlela yayiyo yayikhandelwe mina. Ifana neunion lento le. Kwathatha abaculi bafakwa kuyona. Base behlukanisa abaculi kwathiwa khona iEast kwathiwa khona iWest. Uma ngabe kukhona abaculi abangekho kuyona lento le nyonyana khona abangayijoinile. Lento ithi uma ngabe uqasha umculo yede West kufanele ubaqashe bonke uphinde uyoqasha base East bonke. Ngayiphi imali? Kunabaculi abafana nomtshengiseni obaba uThokozani Langa imthente obani abangayona ingxenye yalento ekuthiwa umpheme. Awukwazi ukuthi mangabe uthola uxhaso bese uthatha ulihambisa kulompheme kuphela uthi akwenzekeni ngalabaculi. Lento yakhelwe mina babehlangana uma sekuza impucuzeko bese kuyahlangana ngibizwe. Kuthiwa ngizosho ukuthi nginamalini. Kuthiwa mangabe uqasha uKhuzani fanele uhamba uqashe bonke labantu ngapha uma ngabe uqasha uJaiva fanele uqashe uJaiva nabo bonke labantu ngapha imali iveni iphelele kubo. ngoNkulunkulu ngomunye unyaka ngikhohlwa mina umtshengiseni may his soul rest in peace. Umtshengiseni angeke ngize ngimkhohlwe. Umtshengiseni wayesesibhedlela. Kwase kusele iviki impucuzeko ihlale ikhanda lili ngaka sengingasazi noma ngiyeke lento lengiyenzayo. Umtshengiseni wangifonele ephume esibhedlela wathi mcineka sekwenzakalana emculweni. Ngiyezwa kuthiwa bakuhenga kuthiwa kunomphemo okushayela umthetho egoli othini na. Ngamchazela wathi lalela sengikhulume noVelo ngathi akatshela abantu ukuthi kwimpucuzeko mina ngiyeza. Wathi ngiyazi noma ngithi ngiyeza abaculi bazoza futhi ngiyazi mangithi ngiyeza abantu bazoza bezoyiseka lento esiyenza ngoba siyayikhanda. Wathi umtshengiseni ngeli ilanga impucuzeko iyohamba ifane nomgubhu kaShaka wathi kuyohamba mcine kungamemezeli unga-advertise uvela umemezele uthi impucuzeko ngomhla kabani abantu bathi phama.
wathi ungakhiphi ngisho emsakazweni wathi naka kwenzakalile uyangaqamba ngithi angikhiphanga lutho emsakazweni naye impucuzeko ihlalile abantu baba ngaka la bekuthiwa bekho kwakhandwa amavideo amela ashuthwe ngama-engela ngithi umuntu obengekho ngimnikeze isithombeke angithi lapha kune floor egroundini abantu abahlala kuyona bese kuba nepavilion abantu abahlala khona beze bophuma phezulu imvula yana uma ngabe imvula babaleka abantu la kwi-floor bayohlala phezulu la ekunetende khona elikhave khona iground bahlala babascattered kwanabantu abambalwa basalayo bebedering nje basalela imvula ngoba ishophi libiqhubeka zashuthwa ithombe zathunyelwa kubantu kwathiwa nansi yona impucuzeko ke le baginto ongazange uzuyibona abantu benze live kuthiwa ko Instagram babhala kwasha kwacima kanjani kuthiwa umcineka noGay fanele bezoxolisa ngoba nakho impucuzeko iyifailure ngoba khona umuntu ongekho kuyona naye lo muntu ebengekho kuyona ngifuna ukumnikeza isifundo namhlanje ngithi mina kufunda kwamukele mfowethu ukuthi izinto ziyakwazi ukuphumelela ngisho ungayona ingxenye yazo ngoba phela usiyena uNkulunkulu izinto abazizenza ibuso uNkulunkulu sinamadlozi thina ekona busimsebenzi wethu izinto uma ngase mina ngicabanga ukuthi la eSouth Africa imicimbi kaMaskandi ngeke yenzeke ngingayona ingxenye yayo ngibobona ukuthi khona inkinga esenginayo akobe ngasimina uma ke nje nganento ethi kunento engeke iziyenzeke ngoba umcineka akekho kuyona anobona ukuthi khona inkinga khona abafundi bayazi khona ekuthiwa ihubris uma usafarisha from ihubris excessive pride usukune excessive pride khona abantu abanento ekuthiwa excessive pride uma ngase mina ngicabanga ukuthi uMaskandi ngaphandle kwamawukho yini leyo nama ama festival ayenzeka nansi yenziwa uMapholoba ngiyamsupport ngomhla 24 September and izoba impumelelo ngoba ayikho into ethi izinto azenziwe usibanibani ukuze sibe impumelelo unganda umile umculo kaMaskanda umile ngumuntu oyedwa ngiyathanda ukuthi nginivezeleke bafowethu ngithe angize ngizokhuluma nani ukuze nabangayiqondi impi esibhekene nayo ba understand ngoba izobhekana nabo bonke abahleli bomcimbi nansi igcwalisa imabhido kwakuthiwa ngeke yenzeke kwakusho njalo ngoba akekho umculo othize kuyona kodwa kwasuka umuzulu wonke kwasuka eSouth Africa yawuthi shiqe emabhido ayikho into engeke iziyenzeke bafethi ngenxa ukuthi kuthiwa umcineka kayona ingxenye yayo ayikho izinto sazozenza zenzeke futhi engenzeki kobe ngasona isizathu sokuthi hayi ubani kwasha kwacima cha kobe kunezizathu zakhona nje uma ngabe ngiyifaila ngoba ngifailile nje lapho kodwa hayi ukuthi ngifailiswe ukuthi ubani akekho cha yabo so ngithanga ngizokhuluma ngalezi zinto bafethu angikwazi ukumemeza ningixolele ngizokhuluma nje kanje ngithanga ngizokhuluma ndinizazi kodwa okukhulu kakhulu bekuthi nginibonge ningadinwa nangelinye ilanga bafethu izinto zesintu zisekwa abantu abasha kulezi insuku bantu bakithi abasha ngicela into siqhubeke siyiseke ipolitiki ekhona singayinaki asenzeli thina senzele isizukulwane esizayo ngoba uma singazenza izinto sithi akwenzakalani ngabazayo labacula bakhona abakhulu namhlanje bazodlula khona abacula abasafufusa fanele bayifice lento bazoyifica thina uma sikhuluma ngayo bazoyifica thina uma ngabe siyiseka so ngithi ke asiqhubekeni siweseka umculo bafethu ngayo yonke indlela nabanye abantu abeza ama festival nibeseke bafethu uma ngabe inhloso iyinhle akukho ngeke kuze kwenzeke bengize kunina ke bafethu ukuzonibonga ekuthinini nibe nomqondo obe namandla ukuphuma ngaphansi kwezimo eniphume ngazo ngoba ayikho into ebeningasatshiswa ngayo
mina ngiyena umuntu okusaba ukugxekwa ngeinqumo engithathayo njengoba ngisho mina noma ungangena ku Facebook ungigxeke ngeinqumo nginankinga iyodwa into engaba nenkinga nayo mina nginenkinga nabantu abadelela mina isiqu sami abadlula emsebenzini engwenzayo umuntu azodelela mina isiqu sami iyona inkinga enginayo leyo kodwa ekugxekweni angithi angiyena uNkulunkulu einqumeni engithatha abafethu ukuthi nizicriticize excuse me anginankinga ngisho ningitheka anginankinga ngoba phela asikwazi ukubona ngendlela eyodwa sonke so ngisho ukuthi ukugxeka inqumo ngoba we can only grow ngokuthi inqumo esiyithathayo nizicritique uyabona ni discuss nisitshela ukuthi cha niyabheda la iyona ndlela ukukhulu umuntu ongagxekwa ngeke azakhule ngoba uhleza azi ukuthi uright ngisho esebheda akaboni ukusigxeka ningayiki kodwa into wrong ukuthi nisethuke ngoba uma ngabe nisethuka nizokwenza ukuthi nakuba unephuze entweni oyishoyo kodwa ngingabe ngisakwazi ukulibona ngenxa ukuthi manje uyangithuka nami phela ngumuntu yabo kodwa ekugxekeni inqumo esiyithathayo ngomsebenzi esiwenzayo zigxekeni bafowethu akunankinga kuze kwakhiwe kuyiwe phambili anginankinga ngisho ngakho no Facebook live abangaki abagxeka inqumo ekamcineka bafethu ningabazondi ngoba phela basuke besho indlela ababona ngayo nabo mina into enginenkinga nawo bafethu inhlamba nginenkinga nenhlamba ngoba awungikhulisi uyabo so bekuyilokho bafowethu ebengifisa ukukhuluma nani kuningi esizonreportela khona okuhle but we did well mayilana nemncintiswano abalandeli sazoba brief abantu sizoba namhlangano neinduna kunekumele sikukhulume this week hopefully before end of this week so bese sibuya kunina nazi induna sizokhuluma nani ukuthi kwenzakalani kumele kwenzakaleni nani amaphaphu phansi sizokhuluma nani sinomhlangano nje okumele ube khona neinduna umhlengemali azobiza mhlawumbe uzoba kusana amaphongo sasangazi and then isikhulumeni and then bese siyakwazi ukuthi sizoni addressa ilokho kuphela ngicabanga ukuthi kusele ekukhulumeni kwami but inhloso yokuthi ngisondele la kunini biyodwa bekuwukuthi ngizoletha izibongo kunina into eniyenzile bafethu angeke ngize ngikhohle mina futhi angikaze ngikholwe ukuthi mina into iyakwazi ukuthi ithukwe kangaka kodwa kubantu ingangeni baqhubeke bahambe bayoyeseka lo nto niyenze nakwabanye ngoba njengoba ngishita akena ayedwa umcineko uzothukwa kusasa kuzobe ngophela njengoba introduce le nto yenhlamba sekuyinto sekuzophilwa nayo nakusasa kuzobe kuthukwa abanye wathi omunye umfo ngiqala lolu hambo lolu kaMaskandi engamfice vele umhleli wathi imcineko uzongena wathi siphambana eminyango mina ngiyaphuma ngathi mina yindaba na wathi it's not worth it wathi abekho abantu abakhuluma njengana laba anginankinga nginokukhuluma ngaze ngibe nenkinga nokukhuluma njengoba ngisho namhlanje anginankinga nokukhuluma but nginenkinga nenhlamba inhlamba iyekeni inhlamba abafethi iyekeni abantu abakhuluma ngenhlamba yiphumani into enifana nalezo ukuze le genre yethu iattract nabanye abantu abangekho kuyona izinto asizenze kahle ngithi asikhulumeni ukukhuluma kukhulunywe akukhulunywe but into engayifuni inhlamba into ezinkulu ezizenzile esizamile ukuzenza kulonyaka sengivala kubaculi laba baka live for the first time bafethu siyesaqasha iband iqashwe yithi asixhaswa ngisho ukuxhaswa ngayo imali ebiphuma kithi saqasha iband ukuze abaculi bangayikhokheli sizama ukubamitha halfway ngoba bathi abaculi bahlushwa abantu beyinsimbi bathi bayabiza bayabahlupha sathi kubona sicela ukubakhipha kunina sibaqashe thina bakhokhelwe yithi kodwa emalini esizonikeza yona ayizoshintsha ngokuthi thina seiband sesiyithathile sacela uthuthani umfaka Ndlovu wephetho lohlolo waliphatha ngobuyoninco Thuthani ngiyakubonga mina sisazosebenza nawe waliphatha ngobuyoninco ngani na sifuna kwimpucuzeko kufane nakuma awards ngishulalela isound yakhona sifuna iband ke kungena abaculi abawu4 belandelana ungazange kube bukushintsho uthi yayizi sound ayishintshile lento siqale kulonyaka ke ibe nama glitches njengoba siqala but sesizoqhubeka nalolo hlelo lokuthi iband kuzoba yenkampani kuzoba yempucuzeko
iband iqashwe yithi uma sichaphaza abaculi sikwenza kanjani lokho ngoba ngisho ngaye ka arts and culture osichasile iband ayikhokheliwe ngisho ngakumasipala iband iband sihambe thina sazama eceleni ukuthi iband ayiqashwe iaccommodation yayo ukudla yonke into uthuthane bephethe lolo hlelo lolo enikwazi eningambuza uzonitshela sizama phela ukuhlengisa abaculi bakithi sizama ukubamitha halfway akulula isimo somnotho bafethu asilula even imali oyibeka etafuleni nawe uthi uyisho kwesikhathi ubuka ukuthi kodwa nohulumeni imali akanayo imali isuke iwuxhaso imali ayikho imali ayikho bafethu but siyazama labo baculi abasakholelwa kwesikwenzayo uNkulunkulu anikhulise bafowethu nomsebenzi na ukhulise nabo futhi laba abasethukayo abakwenze ngeyilanga kodwa bawoba naso isambulo ukuthi bake bayenze into engafanele asazi ukuthi ke uNkulunkulu bebabeke kuphi ngoba baqhamuka ngeengela enhle baqhamuka ukuthi abaculi bayaxhashaza siyaxhashaza sibachaphaza ngokuthina abaculi imuphi umculo ngathi mina nganga kwempucuzeko noma ngafika ngakhokhela akekho mina ngihlela khona anginaso nesikweletu somculi akekho umculo ngathi mina umcineka uyangixhaphaza akaze ngikhokhela kuphela ngathi umcineka ungikhokhela emva kwesikhathi into edala lokho phela ama processes ka government niyawaza njani yabona so ke bafowethu siyabonga ngiyacabanga live wami ukugcina kulonyaka angirespondi ke inhlamba ngeke mina ngenza live ngizokhuluma ngendaba yenhlamba ngibe ngiresponda kuma points athize live wami ukugcina ukukhuluma ngomsebenzi mangabe ngibuya ngizoba live ngoba ngizoyikhulumela nje ngabantu abahle besifazane ngoba abantu besifazane badinga ukukhuthazwa singabantu abangaqhelile kubo so ke uma ngisondela ngoba ngizoyikhulumela nje nezintombi sizoncokola ngiumuntu ongaqhelile kakhulu entombini uma ngabe ke ngenza live ngoba ngizobabaza ubuhle bazo sizoncokola nje nezingane so bese singasayikhuluma umhlobo lesiyikhuluma namhlanje ngakho ke ngiyabonga ingane zakithi miningi imicimbi khona kulonyaka ne support eningathi ni support into kamcineka kuphela nami abantu abaningi ngizoba supporter kakhulu abanenhloso enhle engazi ukuthi beze ngokuzolekelela ngoba lana into ebalekile ukulekelelana ayikho into engisizile kakhulu kulonyaka isimo salonyaka sibe ngconywana ukubambisana kwami nalensizwa kaNgcobo uGay umfo kaNgcobo kungenze nganqoba izinto eziningi uGay wangakithi sibambisene naye ngendlela exa ukwenza I wish him well kuyona yonke into ayenza ngoba uGay ngendlela ayinikele ngakhona ngenikholo ukuthi hayi ukuthi uqashiwe uGay akaqashiwe kwempucuzo kune company yakhe uGay konke bekwenza at no cost elekelela nje ngakho sengivala ngifuna ukuthi imfo kaNgcobo ngingakhulumi ngawe ngoba njengoba ngisho ngifuna indaba ukukhuluma ngomuntu ngoba esefile noma sekwabanjani uqala uthi hey ngangasizobana angifuni londo le mfo kaNgcobo usebenzile ngiyalibonga ithimbe bengibambisene nalo ngiyabonga nabafowethu la ku Facebook la bengikhulume ngabo ebebebhala ngomcimbi every day in fact kusuka kwingoma angazi ngathi nifakwe ini ngendlela enenza ngayo okuba kuthiwa kunemali ngabe ngiyanibiza ngenikhokhele ngabanye kodwa ke senzwile clever osiyazi benitshela ukuthi umcineka kanamali uma ngabe kukhona into aba right ngayo eyodwa ileyo umcineka kanayo imali iqiniso lelo ngiyabonga kabafowethu niphile uthi usithembise bezezinhle intombi kwempucuzeko mfowethu bese ukuthi angiphinde ngigane ngokusheshsha ngendlela ngisathathekile nje nami kwakuthi ikhanda ke laliphithene niyazi umuntu mangabe esuke ehlabile ngiyabonga kakhulu bafowethu sizokhuluma sobe sixhumane niphathe kahle ngiyabonga.